Webafowethu, lolu daba-ke sengilithintile njengoba nginibonile ngilithinta izolo lolu daba likaSaling. Sebelithintile-ke abaningi, sekunyakaza abaningi ngoba niyalazi nanodaba ukuthi ngithinta beyithinte. Nalo-ke manje udaba olusha lukaSaling, uSaling uzobolekiswa kwi-Orbit College. Ababuye laba kade bengipiklela, ababuye futhi laba bangipiklela kule video yakudala engayenza ngoMeyi ngisho ngithi kunama-possibility ukuthi uSaling uzobolekiswa kwi-Orbit College. Bathi mina ngiyasangana lento engikhulumayo ayikho, bathuka bafowethu. Ngabaphendula kahle futhi ngakhululeka ngoba ngangazi ukuthi iyabhibhidla inkezo bafana bakithi. Njengamanje-ke ngiyazi ukuthi seniyakukholwa lokho ngoba ninama-favourite enu enilanda kuwe. Asekuphostile nawo onke ama-favourite enu, asekuphostile lokho. Akusho bafethu ukuthi uSaling iy'nkulumo ze-advance uzobolekiswa kwi-Orbit College. Njengoba esalile nje kahle kahle shuthi iyona ndaba ebikhulunywa leyo. Njengoba bengithinta lolu daba mina izolo, bengizwa ukuthi khona okushaya amanzi kuphela ukuthi bengafuni ukukhuluma into kube ngathi manje sengizenza ubaqwe ngoba bahlale bethi abantu ngizenza ubaqwe mangikhuluma into ingakenzeki bengakayiboni kuma-favourites abo. uSaling bafethu uyahamba, ababuye bezoxolisa laba babengithuka kuleya video yakudala engayenza ngoMeyi. Ungahamba nje ucheck inesithombe sakho uSaling. Ngizozama uku-screenshot ngiveze kule video ukuze uzokwazi ukuyi-check-a kahle if uyi-check-a ku-TikTok wami okanye ku-Facebook. Ngicathile ufethu lo i-page layifaka le video ya. So labo bafethu ababuye bezoxolisa bonke ngoba ngithukelwa kuthiwa ngazi lutho ayikho into engikhulumayo, kodwa ngilibikile udaba ngasho ngathi uSaling ngenzeka abolekiswe na-Orbit College. Ngishubo-ke bafowethu i-update le esifika nayo njengamanje izona ekade ngena manje. Lolu daba laSaling njengoba ngisho ngithi kusukela izolo bengisho ukuthi ngizolilandela. Babonile-ke vele nangaphakathi akutshelwa wonke umuntu, kutshelwa abathile bese kuba ngathi balithole kuqala udaba kanti silisolile thina salilandela base beyalikhipha ngoba sebebona ukuthi sigide eduze ney'thende zabo.